Ngiphinde ngimngelele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, amen. Siqhubeka nesifundo sethu esisiqale kule sonto elidlule. Kulabo bengekho last week. Ngizocela labo bebekhona banilekelele kamasishane nje. Ngicela senze masisha uma msisibusi bengekho akazi ukuthi sikuphi. Ngicela simlekelele. Sikhulume ngani last week. Ngicela session nje, there's no right or wrong answer nje sisheshe. Lindo and then usiphelele. Apha amadikeni idlulisa amamike o-anele fanele abe lapha emshinini, abe kwikhamera, abe kuma-light, aphinde ahambise namamike eyedwa nje. Lindo. Niyamuzwa? Mina ngimuzwa. Okay, umbuso phakathi kaNkulunkulu nenkolo. Siphelele. Sitheni ngapha? Sikhuluma ngokuthi umbuso kaNkulunkulu umanje and in the future. And sathi Romans 14 verse 17 uthi umbuso kaNkulunkulu akusekho ukudla nokubuza kwekulunga nokuthula nokuthokoza emoyeni. All right, umbuso kaNkulunkulu, it's not about these material things. It's about what, Spelele? Umbuso kaNkulunkulu akusekho ukudla nokubuza kodwa ukulunga nokuthula nokuthokoza emoyeni. Right, ukulunga, ukuthula nokuthokoza emoyeni engcwele nusikubonile ukuthi zonke lezo zinto lezo zi-intangible, akuzona izinto ongazibamba. It's intangible. Ukulunga sikhulumile ukuthi ukulunga kokulungiswa uNkulunkulu ekwenza right, uNkulunkulu ekudeclare righteous. Umbuso kaNkulunkulu is not about these material things. Ukudla nento esiyibonayo nokuphuza, it's all of these material things. Sikhulume ngani futhi? Khumbula laba ababili kuphela. Lady Arch. Sikhulume ngani ngani? Anilekelele umama sisibusi. Absolutely, absolutely. It's all by grace. Sibiya nikeza ukukhoza lapho ufuna ukukhuluma ngiyambona. Sikhulume ngomehluko kakhulukazi ngokholwa nenkolo. Ukholwa nenkolo, all right. Sitheni ngako babukhoza? Ukuthi inkolo nokholwa njengoba kuhlukile emabandleni wonke ayakholwa and bakholwa bathi bakholela uKristu. Inkolo yobuKristu ifane nalenkolo nalokuNkulunkulu kuyikhona akufunayo. Absolutely. Kahle uma ngabe sikholwa siyakholwa kodwa kunemisebenzi uNkulunkulu ayi-expecte thina ukuba ayibone eveza ukukholwa, not inkolo le esithi sikholelwa kuyona thina yobuKristu, kodwa inkolo kaNkulunkulu iyodwa ayikwazi ukuhlukana kaningi ngobuNkulunkulu munye. Absolutely, absolutely, absolutely. Khona omunye? Deacon. Absolutely, lento eshiwo babukhoza. Inkolo noma ungayigqokisa ubuKristu uyibize ngenkolo yobuKristu, inkolo ayishintshi. Umbuso sithe last week sibone sathi umbuso uyatshuza nje uthi ubone ukuthi umbuso lo. Sibona abantu abakholiwe asiuboni umbuso kaNkulunkulu. That's correct. Siphelele. Sikhuluma ngokuthi kumele kube khona inkosi nomhlaba nabantu babusayo inkosi.
Absolutely. Fanele kube nomhlaba nabantu, umhlaba abantu nenkosi. Otherwise, lento leyo comprise umbuso. If uKristu for 3 years ekhuluma ngombuso, 3 years, first day akhuluma shumayela waze wayobethela ebethelela umbuso, then there must be something very important ngalo mbuso. There must be something wrong ngale nkolo. Now ngiyazi abanye benu babuza imibuzo ukuthi how bonke nje laba bantu abazibiza ngamaKristu ba wrong uma bengekho embusweni futhi bangakhombisi intando yombuso. Ngingakusho ngesibindi ukuthi mhlawumbe abekho embusweni. Ngingakusho ngesibindi because izwi lithi nizobabona ngani, nithi nizobabona ngemsebenzi yabo. Babonakala ngemsebenzi, ababonakali ngeuniform, ababonakali ngename tag, babonakala ngemsebenzi. Last week isikhulume sathi masikhuluma ngombuso, sikhuluma ngohulumeni, sikhuluma ngemthetho kahulumeni oyibonayo ukuthi uhulumeni kabani lophethe. Akudinge ukuthi uzubuze, kuyabonakala ukuthi uhulumeni kabani. Sikhulume ngombuso, sikhuluma ngohulumeni. Sithe kulo hulumeni sibona lo hulumeni esebenza manje ukubusa esikubona kusindisa abantu. The more abantu besindiswa ithi lento umbuso kaNkuluNkulu ukhona siyawubona. Hayi abantu abangena enkolweni yobuKristu, hayi abantu ababhaphathiselwa enkolweni yobuKristu. Fanele umuntu mekathi use umKristu sibone umbuso kaNkuluNkulu, sibone intando kaNkuluNkulu, sibone okwasezulwini kwenzeka emhlabeni ngalo muntu osezibiza umntwana kaNkuluNkulu. Kodwa uma ngabe usasenkolweni impilo yakho ayishintshi. Shintsha nje ukuthi soyesontweni wenza nemithetho yesonto, asulibona ushintsho lokuthi usuhlukile. Senza ama-examples amaningi ngalokho. Okwesithathu sabona lo mbuso ukuthi partly siwubona manje, ipart yokugcina soyibona ekugcineni. It's now and yet it's in the future. Okugcina namuhla ngifuna sikubone ukuthi lo mbuso ayikho into noma ayikho ingcebo ongayiqhathanisa nawo. Umbuso kaNkuluNkulu ayikho ingcebo ongayiqhathanisa nombuso kaNkuluNkulu. Asifunde uverse 44. Manje ngifundelayo namuhla. Verse 44. Verse 44. Verse 44 uthi umbuso wezulu ufana nengcebo efihlwe ensimini. Umuntu wayifumana wayithukusa, wahamba ethokozile, wathengisa ngakho konke anakho, wayithenga leyo nsimbi. Now awukhulume nami ke Masisha, asikhulumeni le verse lisho ukuthini mawulifunda nje. Awulifunde futhi ngicela silalelisise nawe lifunde lapha eBhayibhelini lakho. Asifundele Nyambo. Umbuso wezulu ufana nengcebo efihlwe ensimini. Umuntu wayifumana wayithukusa, wahamba ethokozile, wathengisa ngakho konke anakho, wayithenga leyo nsimbi. Angifunde ngesingisi. The kingdom of heaven is like treasure. Ifana nengcebo. Is like treasure hidden in a field. Emhlabeni othile. When a man found it, methola lengcebo, he hid it again. And then in his joy, in his joy, he sold all he had. He sold everything he had, came back, bought the fields. Ithini lento kwena? Khuluma nami mzalwane, and there's no right or wrong answer. Nasi isandla lapha emuva. Ithini le verse? Yebo sis. Wow.
Awuphinde futhi ngane yami. Phinda ngane yami. noma yini ongaba nayo emhlabeni akulinganiseki nalokho uNkulunkulu All right. Anyone else? mhlawumbe ukwengeza ndodakazi usekhulumile uwena isiyibonile into ngokuqhathanisa nalutho okukhulu okuhlelayo but because of this trauma yayo seyibona lento uyahamba uyothengisa lokhu anayo noma ukuthi kuyikuyena ukuze akwazi ukuthola lokhu akubonile athokoze ngakho. Okay. In his joy, ejabuleni kwakhe ekuthukuzeni kwakhe esebone umbuso kaNkulunkulu ungaphazanyiswa nalutho useyahamba isikhulu sakhe uyothengisa uyohlukana nokade ethandile kakhulu kade bekuyena ukuze athole lokhu okuthokozisa kakhulu okumbuso kaNkulunkulu. Absolutely. Anyone else? No, Ma'am. Okay. Anyone else? All right. Sesingasuku masikhuleka. Oh no, Baba Khosi, sorry. Ngokubheka kwami ngokwenza ukuthi umbuso kaNkulunkulu is not tangible, but it's more than anything that you can think of. It's beyond the thought. Uma ngabe unayo noma ungenazo lezi eziphathekayo, you always at peace. Anyone else? I wish you my Lord and my uncle. Now, ultimately. Absolutely. It's sovereign. It stands on its own. It cannot be compared or told or instructed through it's independent. It's on its own. Hamba order. Absolutely. Anyone else? Now, Mom will have. Sesiphelele sonke. Ngibona la ukuthi bathi ufaniswa umbuso kaNkulunkulu ayona into ovele nje iziphezwayo noma into esobala kangokuthi nanobani ukwazi ukuthi it's something eqashisiwe nendlela thize ezovezwa ngayo umuntu noma umuntu azoyibona ngayo. Good. Very good. Ukubaluleka kwayo ukuthi akuna value ongafanisa ongayilinganisa nayo. Yet akunanto futhi ongayikhokha ongayithenga ngayo. Good. Very good. Very good. Very good. Ngiyacabanga ukuthi singacela uMazibuko asikhulekele esihambeni sekhaya intshumayelo siphelele. Everything enishilo bazalwane injalo. Mhlambe angithi kancane izolo bengiyemgcwabeni wase Crossroads.
ngithe kulabantu ibandla lasekuseni Crossroads ngithe bekune Mercedes ML enkulu entsha emnyama igeziwe ecwebezelayo, beautiful, idonsa i-trailer eyakhiwe ngedome ene-glass. Phakathi kwale glass kunebhokisi elibizayo likanokusho lihamba kuma-1,000 engisaba nokuwabiza. Phakathi kwaleli bhokisi kunalo mama besiyongcwaba. Sangena enkonzweni kugqoke kahle, bahla abantu baningi beze bazongcwaba. Ube cremator lo mama, by the way. Beze emngcwabeni sase siyahamba sesiya kwi-crematorium. Masifika kwi-crematorium bekuwumina kumfundisi uDerene omama abathathu. Iy'ngane zikamufi aziyanga kwi-crematorium, zisele la kunenkonzo khona. So there were only 5 of us. Ebese kuba ilabantu ababili abasebenza emakhazini. Safunda izwi, sakhuleka, ibhokisi lathathwa, labeka kwi-stretcher, lakhishwa kwi-stretcher, sehlele enzansi, la kushiswa khona. Le bhokisi elihle balivula. Le mcamelo omkhulu belele kuwona i-continental pillow wasuswa kuyona umufi, wasala embethe indwangu eshibhe kunazo zonke indwangu engizaziyo ngengazibona, umehluko nje ukuthi imhlophe. Wabeka phezu kwestretcher sensimbi esingahlotshisiwe esiyi-conveyor belt, wabeka phezu kwaso. Kwayiwa lapha emshinini, kwapresswa ibhathini, wezwa amalanga bathi wafakwa, kwavalwa. Emva kwehora bawuphendula umzimba, emva kwehora lesibili bathatha ireyiki bawola umlotha, balindele umndeni ubuye uzonikezwa lowo mlotha loyo. Now, izinto ezenzakala empilweni yawo wonke umuntu. Uthi uzalwe mawuvula amehlo ubona uma, ubona ubaba, ubona ama-siblings. Uphile nabantu emhlabeni, ube nomndeni, ube nabangani, ube nama-colleagues, ube ne-church family, your brothers and sisters in the Lord. I'm calling them brothers and sisters in the Lord because ba-amaKrestu labantu. Bese mawusebenza ufune iy'ngubo zikanokusho, ufune isicathulo sikanokusho, ufuna ukuhamba ngemoto kanokusho, unikele ngemali eningi enkonzweni, ama-1,000 nama-million every Sunday, uzuphakamise imali yakho iphakamisele phezulu uma uyonikela ngama-queues, uhlale endlini kanokusho, uhambe ngey'moto usebenze nzima, wenza ama-overtime, wenza ama-renovations endlini yakho, wenze konke lokho kwenziwayo, ushumayele esontweni, ube umfundisi, ube kwi-worship team, upractice, wenze yonke into, ube kwi-Sunday school, wenza ama-training, ufundise, useve, wenze zonke izinto. Bese kuthi ngesikhathi sokugcina zonke lezo zinto lezo, including your loved ones, including your husband. Uhusband walomama esimngcwabile ufike emngcwabeni wabingelela mina, wabingelela ubaba uDerene, wa-check umufi, wahamba. Iy'ngane zakhe
aziyanga kwi-crematorium. There were just 5 strangers uma eshiswa. The point I'm making ukuthi zonke lezi zinto ezigugu kithina, iy'tifiketi esinazo zama-degrees, umatric nama-degrees, nama-diploma, nama-doctorate, iy'moto zobukhazikhazi, imizi esihlala kizona, iy'ngubo esiy'gqokayo, zonke lezi zinto bezingekho kule trailer edonswa iMercedes, unyanyavu leMercedes, bezingekho. Bezingekho la kwi-trailer. Uma sefika endaweni yakhe yomzimba wakhe, mase ufika endaweni yomzimba wakhe yokugcina, ubesesele yedwa. Le ngubo lezi simbona ngazo, mase yongena lapha emlilweni seyizeleze. Ebese uJesu mekhuluma ngombuso kaNkulunkulu. Athi umbuso kaNkulunkulu ufana nengcebo. Umbuso kaNkulunkulu ufana nengcebo. Akathi inkolo yobuKristu ifana nengcebo noma ingcebo. Uthi umbuso kaNkulunkulu ufana nengcebo. Othi umuntu mase ibonile ngentokozo abiyele emuva, adayise konke anako, athenge lensimu enengcebo, eyisithombe sombuso kaNkulunkulu. Yini igugu kuwena namhlanje? Ingane zakho, abazali bakho, imfundo yakho, inkolo yakho, umuzi wakho. Yini ingcebo neyigugu kuwena ongashiya konke for it? Inkolo yakho ungayishiya yonke into uyishiyele inkolo yakho yini na? Leli verse lithi ayikho into eyigugu neyingcebo esemhlabeni nasempilweni, ngisho impilo uqobo lwayo, enevalue neyigugu ukudlula umbuso kaNkulunkulu. Angiphinde futhi, ayikho noma yini empilweni, including impilo yakho, ayilona igugu nengcebo edlula umbuso. Ithi lento umbuso kaNkulunkulu ubiza konke onako. It costs everything you have, yet it cannot be bought. Anizwa lento. Umbuso kaNkulunkulu ubiza yonke into onayo, and yonke into onayo ayisoze ikuthengele umbuso. It cannot be bought, and yet it is worth everything you have, or everything you think you have. Amanye bethu sinamabhizinisi that are doing very well ngomusa kaNkulunkulu. Abanye bethu sinemisebenzi epermanent ngomusa kaNkulunkulu. Abanye bethu sinamatoho esitohoza kuwona, esafuna ukuqashwa permanently kuwona, sisancengile ngomusa kaNkulunkulu. Abanye bethu sinemizi emihle, sineyimoto ezinhle, sinako konke. Ithi lento mawuqhathanisa zonke lezo zinto nombuso kaNkulunkulu, everything that you think is of value is useless
noma ungakuthatha konke noma singathatha konke okuyigugu kithina sonke sinako sihlangane sonke sikuthathe konke sikuhlanganise ndawonye uma uqhathanisa nombuso umbuso ubiza ukudlula kona therefore noma singakuthatha thina konke sikuhlanganisa akusoze kwasithengela lo mbuso kaNkulunkulu uthi omunye umama illustration enhle kunawo wonke ama-illustration waleli verse itholakala lapha ku-Philippians chapter 3. Somebody read Philippians chapter 3. Now usaphenya ukuya ku-Philippians chapter 3 angikunikeze na into ngomapostoli Paul. Umpostoli Paul emva kwakaKristu akekho umunye umuntu owenze imisebenzi edlule kaMpostoli Paul. In fact mina nawe sihleli nje namuhla siyimphumela yomsebenzi kaMpostoli Paul kusho izwi akusho mina. Njengoba sihleli siwubufakazi bomsebenzi kaMpostoli Paul. Before umpostoli Paul aba umpostoli Paul esesewuSawulu ubenayo yonke into eyigugu neyingcebo wonke umuntu abefisa ukuba nayo ngaleso sikhathi. One ube yiJuda lamaJuda bekuyinto enkulu ukuba umJuda ngaleso sikhathi. Futhi in the future sisazobona ukuthi ukuba umJuda into enkulu. Uthi ungumJuda wamaJuda usokwe ngelanga lesi-8 imithetho yonke yobuJuda uyazi futhi uyigcina njengoba injalo mase kufika enkolweni nokuzinikela uzela usebenza ngokuzikhandla ukuthi uzingela abantu abaphula umthetho kaNkulunkulu weJudaism wenkolo. He persecuted everyone who did that. Uyazibala. Ebese sefika endleleni enza lemsebenzi emihle. uNkulunkulu wase emambulela esendleleni eDamaseko. uNkulunkulu wase embulela imisebenzi yakhe yenkolo wayiqhathanisa nesambulo somsebenzi wombuso kaNkulunkulu. Wasuyambuleka noma uyambuleleka. Wafika embusweni kaNkulunkulu laba bantu bekababulala laba bantu bekabazingela ngokwenkolo uma sebona ngokwambuleleka wasebenza ngokuzikhandla phakathi kwabo ebamisa isibindi ebaqinisa. Now uma ngabe bekune competition empilweni ozoyingenela noma bona abantu bebephila noPaul ngaleso sikhathi bezoyingenela leyo competition wonke umuntu iposition bekazoyithola enkulu kunazo zonke uposition 2 because uPaul uthatha uposition 1 in everything. Anizwa lento. uPaul uthatha uposition 1 in everything. He ticks all the right boxes. Mina nawe namuhla besizothi health, boom, wealth, boom, prosperity, boom, education, boom. I mean, you tick all the boxes. Mawufika emkolweni esontweni wena unikela kudlula bonke, tick the box. Makufika X7 wena userve ukudlula bonke, you tick all the boxes njengompostoli Paul. Lalela ke ukuthi uthini umpostoli Paul ngazo zonke lezi zinto abantu abazifunayo anazo yena abantu abafisa ukuba nazo. Lalela ukuthi uthini ku-Philippians chapter 3 funda verse 7 no verse 8 ekhuluma ngazo zonke lezo zinto lezo. Verse 7 and verse 8. Kepha lokho kwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Yebo impela ngikushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu uJesu inkosi yami. Engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Now angiqale egcineni ngaleli verse uthi zonke lezi zinto
sengishaya indiva. Because sengibulelekile ukuthi umbuso kaNkulunkulu yini nalenkolo bengithi nginayo. All these things that I was zealous about. Ebese athi ku verse 8, zonke lezi zinto sengizibona njengezibi. Igama lesizulu lithi yizibi. Igama lesingisi lithi urubbish. Igama elibhalwe uNkulunkulu ezwini lakhe ngesiGriki, lelo gama lelo lithi ubulongwe bomuntu. Anizwa lento. Ithi zonke lezi zinto eziyigugu, zonke lezi zinto enizifunayo, zonke lezi zinto ezikhombisa ubufakazi benkolo yakho nokumthanda nokumsebenzela uNkulunkulu. Uthe uNkulunkulu angamngambulela ukuthi uyini umbuso kaNkulunkulu. Zonke lezo zinto sengizibona ziyindle compared to umbuso kaNkulunkulu. Usebenzisa igama elistrong, igama lendle. Because akekho umuntu ofuna ukuhlala la kunendle khona. Akekho umuntu ofuna ukuhlala akhululeke la kunephunga lendle khona. Into engabekezeleki. Uthi uKristu, umbuso kaNkulunkulu ufana nengcebo eyathi indoda meyibona yathokoza ngentokozo yayo yahamba yayodayisa konke enako, konke ekusebenzele kanzima. Yabona sisebenza kanzima, sisebenzele imizi yethu nako all these material possessions we have. Sisebenza kanzima, sisebenzela inkolo nokukholwa kwethu. Size sithi imisebenzi yethu iyakosilandela. Imisebenzi yethu yona ezosivulela amazulu. Imisebenzi yethu namathikithi ethu neuniform yethu. Uthola umuntu mefa angcwatshwa egqoka iuniform noma ibekwe phezulu kwebhokisi ngoba izomvulela la yakhona. Ebese laba bangasindisiwe bathatha umswane, bathathe nezingubo newax yamakhandlela nako konke bafake lapha ngoba fanele abe nomphako la yodla ayofika khona ukuthi mabembuza ukuthi ubehambe edlani. uNkulunkulu uthi yonke lento leyo iyindle compared to ukwazi umbuso kaNkulunkulu. Indle uhlukana nayo completely. Awuhlukani nayo nje physical, uhlukana nayo nephunga layo. Lenkolo yakho imnukela kangakanani uNkulunkulu? Lenkolo yakho imbathisa ubuKristu. Iphunga elimnandi kuNkulunkulu esekwambulele for the last 2 months ekwambulela ukuthi yini umbuso kaNkulunkulu. Ebese wena ubona kubalekile uyosebenza overtime kunokuthi uyospend isikhathi embusweni kaNkulunkulu. Ubona kubalulekile uclean umuzi wakho, wenza spring cleaning ngosuku okufanele uye embusweni uyohlanganyela nabantwana bombuso ngezindaba zombuso. Ebese wena ukhetha ukuya kwi-social club ngelanga lombuso. Ebese wena uthi ingane zami azikwazi ukuthi zingaya enkonzweni sekubhala umatric, they must prepare for imatric because lesa certificate sika matric sibalulekile ukudlula indaba zombuso. Ebese ukhetha ukuya kwi-family function ngeindaba zombuso. Lalela uKristu uthini? Uthi othanda unini okudlula mina Akangifanele. akangilungele.
uthi uKristu inkosi. Kufika abantu abadala kuyena wathi wemfana wendodana awuphumele eminyango uyihlo nonyoko bayakufuna bakubiza lapho. Uthi nikhuluma ngani? Wathi hayi uyihlo nonyoko balapha eminyango bayakubiza. Uthi ubani uma wami? Ubani ubaba wami? Awuthi ngikutshele ke ngobaba wami, ngikutshele ngoma wami. Wonke umuntu owenza umyalelo nomthetho wasezulwini okuyilaba abala uyena uma wami, uyena ubaba wami. Hayi labo ngibizela bona eminyango. Anizwa lento kwezalwane. Ithi lento ama priorities akho akuphi? Are you prepared ukuhlukana na noma ngabe yini? Are you prepared to trade off whatever it is eyigugu kuwena for umbuso kaNkulunkulu? Anizwa, lalela. Mhla sesihambisa umzimba wakho ekugcineni la uyohlala khona. Lo mndeni wakho uyosala. Lo yihlo nonyoko bayosala. Kwazingane zakho zizosala. Kwalomuzi osebenzela so hard wenze overtime, wenze yonke into uzosala. Kwa installment yale moto isebenzela overtime kwa social club yakho ne stockfel sakho kuzosala. In fact abazuhamba nawe ngisho nomzimba wakho lalela. In fact kwa moto yakho le kanyanyavu izosala uyoqashelwa enye moto ezokwisa la uyakhona le yakho izosala. Kwamali le ostingi ngayo inqonqela, le mali oyinqonqela ngayo estingi ngayo izosala ebese siyayibhubhudla thina. Yazi ibhubhudlelani useless. Ayina value. In fact ayina value to a point ukuthi kwayithina asiyiboni ne value, asiyigcini kahle. So siyibhubhudla nje, siyibhubhudla usengakahambi, usengakayendawo, usesekhona la sesemakhazeni, asiyibhubhudlele kwala. Mhlawumbe efundisi babuya kokushiya lethi nesingayanga, kade amasavana sefrijini so yenze ama after tears. Am I trying to make you feel guilty? No, I'm not trying to make you feel guilty. I'm only revealing what God is revealing to us. Ukuthi ama priorities ayini. Lalela. Yonke into empilweni, including impilo, is worth trading for umbuso kaNkulunkulu. Lithi zikaNkulunkulu, what good is it ukuthi umuntu abe nomhlaba wonke awuzuze alahlekelwe impilo yakhe egcineni? Lalela, uyolahlekelwa impilo yakho ugqoke inkolo yobuKristu. Sikuphelezele ne-uniform, sikumbathise i-uniform, siphile sikhulume ngawe kahle. Kwangathi siyakhokhela ukukhuluma ngawe kahle mawufile. Ngithe ekuseni kule nkonzo yasekuseni ngiyanikhumbuza. Angifune ma-speeches emngcwabeni wami. Because inhliziyo yami yaziwa uNkulunkulu. Niyoqamba amanga nina nikhuluma ngami aningazi. Futhi konke lokho eniyokusho ngami kuyindle yomuntu compared kula mina ngifisa ukuya khona.
ithi lento lo mbuso kaNkulunkulu ubiza ukudlula yonke into and yet utholakala mahala. Awutholi lo mbuso ngokukhokha ukuthizeni. uKristu uthi mekhuluma uthi freely you have received and freely you will give. Niyayizwa lento bazalwane? Nikuthole mahala. uGogo Ntuli bethu uMabhida esebenzisa legama lesimahla. uGogo Ntuli athi Mabhida usho ukuthini ukuthi simahla? So uyithole lento simahla futhi nawe uzoyidlulisa simahla. Ayikho into kambuso kaNkulunkulu ethengwayo. Akuna holy water, akuna holy oil, akuna holy incense. Lempepho noma ngosuku lakho bangayizungeza ibhokisi inuke igcwale indlu yonke. Ayikho into ongangena ngayo embusweni uyithengile. Yet umbuso uthi ayikho into ongayithenga ngayo, yet it's worth everything onayo. Trade everything onayo for umbuso. Le imali eniziletha esontweni anithengi umbuso, nenzela ukuthi sikhanyise ugesi, sithenge lamabhobho, sidle nathi nabantwana bethu emakhaya. Ayedina kancane, angiphinde, ayedina kancane imali for i-qualification yasembusweni. Ayedina kancane. Noma ungayibiza ngokweshumi, noma ungayibiza ngani, noma ungayibiza nge-pledge, noma ungayibiza ngani, ayedina kancane embusweni, ayedina kancane. Ngizokukhombisa later on ukuthi yini umsebenzi wayo. Mhlawumbe ngikutshele manje, umsebenzi wayo ukwandisa ukwambuleleka kwabantu ukuthi baphume enkolweni bangene embusweni. Now, Baba Nkosi, ungabe uthi bonke labantu base-Methodist, base-Lutheran, bakaShembe, basekubazalwane, evangelical, ma-Baptist, Assemblies of God, bonke, yebo ngisho njalo, bonke labo bantu labo, uma bengambulelwanga ngokombuso, sibona ngokubambelela kwabo ey'ntweni zomhlaba, ebese impilo yabo ingakhombisi umbuso kaNkulunkulu, ikhombise zonke izinto ezihambisana nomhlaba, ngoba kibona ayikho into more valuable than lokho abasitshengisa kona. But how can so many people be wrong? Well, impendulo yalokho isezwini likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu lithi, hey, mkhulu umgwaqo uyi-freeway. Likhulu isango. Baningi abangena kulona kepha liye kufeni. Ebese lithi mncinyane umgwaqo. Lincinyane isango. There are very few abalitholayo. Isiphetho salo siye kuphileni okuphakathi. Ebese uKristu athi la kuMatthew 13:14. Ubone ingcebo lomuntu khona othe babukhazi I think othe lengcebo awuveli nje uyazi uyibone ifana nento efihliwe kumele yambulwe kuwena yebo kumele yambulwe le imali enilethe ebandleni azikunikezi umbuso kepha zenza umsebenzi ukuthi lo mbuso awambuleke kuwena njengoba wambuleka kumpostoli Paul esendleleni eDamaseko nakuwena awambuleke
Umusu wambulekileke umbuso kuwena sekukuwena ukuthi uyafuna uku-embrace indaba zombuso noma usabambelele kuloko wena okuyigugu kuwena. Lalela-ke. Ithe le nsizwa mayithola le treasure ayizange iyodayisa ekunako yazothenga le treasure, ithenga umhlaba wonke. Anizwa lento. Wayengathalanga le ngcebo wahamba nayo. Akathenganga ingcebo, uthethe umhlaba wonke. Ithi mhlawumbe lento, there is more la kunengcebo khona than ingcebo itself. Anizwa ke lento. Anizwa lento. Wena ubambelele inkosi ezwini nasenkolweni ethi nizohlala endlini eningazakhile. uNkulunkulu unama plans for you, plans to prosper you, not to harm you. And when you can do all things through Christ who strengthened you. Zonke lezi zinto esikufundisa zona zihamba namafutha, zihamba namanzi, zihamba nestika sasebandleni, zihamba nesiphambano sigaxa, zihamba nazo zonke lezi zinto. Ayibo. Usadinga ukumbuleleka. Uma ngabe the last 2 months isikhuluma ngalento awumbulelekanga, maye kuwena. Lalela uthi lento ngeke uzuyithenge. Imisebenzi yakho yonke le othi mihle izokufaka ezulwini, uthi uKristu idwedwe ezingcolile. Izidwedwe ezingcolile. Ngesingisi those are sanitary pads. Ebese athi ngentokozo. Yayizwa lento? Ngentokozo wayodayisa konke nako wazothenga lo mhlaba. Ngentokozo. Ithi lento ayikho into emayelana nombuso okumele uyenze grudgingly. Anizwa. Ayikho into kufanele ephathelene nombuso okumele uyenze ngokukhononda. Hey, it's Sunday today. Hey, kodwa umuntu ufanele enkonzweni. Yazi umzimba awuvumi lamuhla. Hey, kodwa ngizothini manje ngiyashumayela kulamasonto omabili. Angivuke ngigeze ngizothina. I have to go ubani uzoshumayela manje if ngingayoshumayela mina. Hayibo. Anizwa lento basalwane. Ebese uthi hey kwaze kwalikhulu ukuba yikholwa. Ngiyakusho nami lokho sometimes. Hey kwaze kwalikhulu ukuba yikholwa. Hey umuntu vela ayisho umabhida nje. Yabona ngeyikhathi zami. Hey kwaze kwalikhulu ukuba yikholwa. Anizwa lento basalwane. Anizwa. Ithi lento mhlawumbe okakangena embusweni. Because ngentokozo akathokozanga lo baba esewuthengile lo mhlaba. No. Uthokoze esayodayisa yonke into ukuze awuzuze lo mhlaba. Intokozo yakhe iqale ekwambulelekeni. Wangafana noAnaniya noSafira wakhona godlayo. No, uhambe azi ukuthi uyodayisa yonke into anayo ukuze akwazi ukuzuza ngentokozo. Angibuze, yini into yenza embusweni wena ngentokozo? Yabona namuhla besinikela la khona manje. Khona abathe
yezwa le uyonikela noma before ungena enkonzweni leyo nikela ngayo usuyisefile uyibeke eceleni kuze ungakhiphi u200 ngephutha kanti ufuna ukhipha u20. Kwenzeka iphutha ubufaka u200 la u20 ngapha ukhiphe ngapha unikeze awu kwangathi ungambamba lothi ucela ushintsho or ufuna. Ithi God loves a cheerful giver. Yonke into oyenza embusweni kumele uyenze ngentokozo. Now sikhulumile la ukuthi kunomsebenzi siyoqala eHammersdale. Siningi izinto ezidingeka eHammersdale. Okokuqala nje akunayihlalo. Ngeke abantu bayohlala emadeskini weingane kudingeka izihlalo. Yini ongayenza wena as an individual? Ongayenza ngentokozo ukuthi abantu abaseHammersdale bambuleleke ngokombuso njengoba wena usuwambulelekile, yenzeke ngentokozo lento. Uzimisela ukuthenga izihlalo ezingaki wena ukuthi le Hammersdale la kungena izihlalo khona kube nesihlalo ezulwini noma embusweni okwaziwayo ukuthi lesi sihlalo sithenge uLindo. Umama Luhaba akazi ukuthi lesihlalo sithenge uLindo. But embusweni bayazi ukuthi lesihlalo sithenge uLindo. Ngentokozo. Akanti le mali esinikeze esontweni yena abayithenga izihlalo angithi vele uba uNkosi yasho ukuthi kunemali accounting abasebekile. Anizwa lento basalana. Yini ozimisela ukuyenza uyenzele umbuso that is incomparable with what you think is of value to you. Kungenzeka nje sizokuthi mina Romans 14:17 uthi umbuso kaNkulunkulu, it's not about eating and drinking. It's not about these tangible things. Ngibona kune value ukuthi ngispende imali ngiyohlala e-restaurant ngikhokha ibhili yama hundreds kunokuthi ngithenge isihlalo esodwa ukuthi at least umphefumulo wodwa seHammersdale wambuleleke ngoba anizwa lento bazalwana. Anizwa. Kunomcimbi ekhaya namuhla. Kune overtime namuhla emsebenzini. Kune spring cleaning uDecember. Kunama exam. No, I can't go. I can't do this. I must do this. Is that joyful? Ukwenza ngentokozo noma ukwenza grudgingly? Uma ukwenza grudgingly mhlawumbe awukambuleleki embusweni. Uma wambulelekile kepha usabeka ivalue ezintweni zasemhlabeni, kusho ukuthi usayigolozela inkosi usembusweni wayo. Ene kule sonto elizayo, lela sonto lela ayileli, kulele sonto elizayo sizobona inkosi. Siubonile umhlaba, sababona abantu, asikakaboni inkosi, sisalalela imithetho yenkosi manje. Kule sonto elizayo sizobona ukuthi kunamthelela muni ukungayilaleli inkosi, kunamthelela muni ukuyigolozela inkosi, kunamthelela muni ukuyesebenzela inkosi ngentokozo. Umbuso wezulu ufana nandoda thizeni eyathi ibona ingcebo ensimini ethile. Ngentokozo yahamba yayidayisa konke enako, yabuya yayithenga le nsimi. Yini ozimisela ukuyithenga wena?
for umbuso kaNkulunkulu? Yini uzimisela ukuyenza ngentokozo for umbuso kaNkulunkulu? Masikhuleke.